Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu Bhombe lesitimela samampondo, baba mkhulu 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 phakade, amen. Usenqobile phela umfoka Mayekisa ngayo indawo lena yasekuphakameni, njengoba eseze waqeda ukuyikhokhela. Baphansi phezulu phela abazalwane bakha wona lo muzi, abanye sebesezansi ehlathini lapho abagawula khona izigxobo zokwakha lo muzi wasekuphakameni. Lo muzi uze uqanjwe ukuthi kusekuphakameni nje phela igama elanikezwa kuye uNkulunkulu enikeza yena phela uShembe ukuthi uyomakhela lo muzi wasezulwini okuthiwa kusekuphakameni, ozokwehlela lapha emhlabeni kuyo indawo yaseNanda. Lona okade umenyezelwa wuye phela umprofethi uMfazwe, obe umfundisi wasebhaptisi, kanye naye uZandile Nkabinde obe umshumayeli waseLuthela othena kunomuzi kaNkulunkulu osuka ezulwini ozokwehlela lapha emhlabeni, oyiJerusalema elisha elaliyokwakhiwa ngazo izindlu zesizulu, lapho kuyongena khona amakhosi omhlaba ezodumisa kuwo lo muzi. uNkulunkulu lapha wenza isimanga ukuthi akhiphe abantu emabandleni abo obuKristu, ethi abahambe bememezela ukuthi uNkulunkulu uyeza kuleli zwe lakwaZulu. Njengoba sekuvele naso isimanga senkanyezi lena phela isifike yawela bude buduze nakhona kule ndawo kaShembe okwakhiwa kuyo, okufakaze bona phela abelungu bomndeni wakwaKhoyini abathena le nkanyezi ichaza ukuthi kunomuntu oyisimanga esikhulu ozoba khona kule ndawo yaseNanda. Nabo ababengamazi noma wayesezelwe noma wayesazozalwa loyo muntu, kodwa isimanga esenziwa wuye uNkulunkulu ukuthi wathatha wona amaKristu lawa ayekade eduswe yibo abelungu, wangena kubo wawakhipha emabandleni awo, wathi abamemezele ngokuthi kuza uNkulunkulu. Njengoba phela naye uZandile Nkabinde kwakuwumKristu wakhona eLuthela, naye futhi umfoka Mayekisa uShembe wayekade ewuye umKristu, naye futhi uMfazwe wayewuye umpristi waseBaptist Church. uNkulunkulu wazikhipha zontathu lezi nsizwa emasontweni abo ubuKristu, wazitshela lezi nsizwa ukuthi la mabandla enisonta kuwo akuwona amabandla ami, kodwa kwakusobala phela ngoba abelungu ababefike nalezi zimishini. Wazichazela lezi nsizwa ezintathu uNkulunkulu ukuthi umuzi wakhe uzokwehla usuka ezulwini, lapho uzohlala khona abantwana bakhe abazogcina imithetho yakhe uNkulunkulu ayekade eyinikeze isizwe sabo abantu abamnyama ngezikhathi zasemandulo abagcina beyilahlile. Njengoba efika kuye phela uShembe umfoka Mayekisa emchazela ngokuthi hamba uyobuyisa abantu bami ezindleleni zabo zasemandulo. Uma uShembe ethi kuNkulunkulu angifuni ukusonta futhi angifuni ukukholwa, uthi uNkulunkulu angifuni ukuthi ukholwe futhi angifuni ukuthi usonte, ngithi ngifuna ufundise abantu bami umthetho wami. Lona phela usuzokwenzeka khona laphayana ekuphakameni, kodwa manje into eyafike yadida kakhulu ngale ndaba yawo umuzi wasekuphakameni, abaprofethi bathi kuzofika uNkulunkulu kulo lelizwe lakwaZulu bese kwakhiwa lo muzi, kodwa kwavele kwafika umfoka Mayekisa. Kanti nenkosi yakwaQwabe ngesikhathi iboshiwe ejele St Helena yabona uNkulunkulu ejele, owayithembisa ukuthi uzofika ezweni lakubo, kodwa kwabe sekufika yena phela umfoka Mayekisa uIsaya umqali wendlela, nakuyo insizwa yakaMchunu lena yayilwa ezimpini zasesandlwana. Kwafika yena futhi lo muntu owatshela le nsizwa yakaMchunu ukuthi ayiziphephise kulempi ngokuba izimboze ngezidumbu zabantu ngoba izozala abefundisi. Le nsizwa yasemachunini yabona futhi yena umqali wendlela lona owayehamba khona empini yasesandlwana ngo-1879. Nayo le nsizwa yasemachunini wayithembisa ukuthi uzofika ezweni lakubo.
Yiko kanye-ke lokho kufike kudide abantu, ngoba naye umqali wendlela mayesefikile endaweni yaseThekwini utholakala umame esembiza ngenkosi. Lapho wethuka woma umqali wendlela, wambuza lo mama ukuthi ungibiza kanjani ngenkosi ngoba abantu abayiboni lento oyishoyo. Wezwa ngobani ukuthi mina nginkosi? Phela lo mama uyena owayekade khona ngalesi sikhathi uZandile Nkabinde eshumayela edolobheni eThekwini. Phela yena umqali wendlela lona wayezibiza ngesichaka senkosi, akuye ezibize ngenceku yayo inkosi. Kodwa abantu ababemlalele kahle uZandile Nkabinde kanye naye umfundisi uMfazwe babethi uNkulunkulu lona. Ilapho-ke enye insizwa yempondo eyathi mayizwa abantu bekhuluma ngokuthi umqali wendlela lona uNkulunkulu, yathi insizwa yempondo, mina ngeke ngize ngimkhonze umfana kaMahadebe. Yasho izidlulela insizwa yempondo. Kodwa kwakubuye kudide ngayo umfo kaMayekisa. Wayekesho ethi lo muzi waseKuphakameni umuzi kaNkulunkulu, akuwona umuzi kaShembe lo obonwa ngamehlo. OkaNkulunkulu, okaShembe osezulwini. Nina eyenu inkosi kayibonwa nguNkulunkulu. Konke lokho wayekuchazwa kuyasetshenzwa khona lapha eKuphakameni, kwakhiwa phela zona lezi zindlu. Lokho wayekuchaza umqali wendlela wayechaza khona phela lokho kwakade kwenzeke emandulo kubabamkhulu wakhe lona phela owakuthiwa uMzazela ngalesa sikhathi sosenza ngakhona, okuyena owaqala ukuzwa leli zwi elalikhuluma emoyeni elaliyibiza ngoShembe uNkulunkulu. Lokho kwakuchaza ukuthi oShembe babe babili, uShembe oyigama likamqali wendlela noShembe oWuNkulunkulu osezulwini, lona okade embizele kuleya ntaba yaseNhlangakazi, ofike wamgcoba entabeni wasemdlisa naso isidlo. Into ecacayo kule ndaba, njengoba umqali wendlela wazalwa ngaleya ndlela eseliyichazile iGumgedlela, umzimba wakhe wawufana ncamashi nokaNkulunkulu, njengoba uNkulunkulu wayeveze kubantu emandulo enjengayo umqali wendlela, kodwa umqali wendlela engakazalwa. Njengoba uNkulunkulu eseze wazifikela qathatha, wasethatha umzimba wakhe wawusebenzisa. Kwazwakala ngalo phela ikhehla lidala selibabaza limemeza kakhulu, elaselihudulwa ngesikhumba phela libekwe elangeni, lapho elalizwa khona abantwana balo abancane ababesuka khona endaweni lapho kakade kubonakale khona yena umqali wendlela ehamba eshumayela esindisa abantu endleleni. Kanti lilalele leli khehla lase libuzisa kahle kulabantwana ukuthi lowo muntu unjani. Zathi izingane uma zimchaza, lo muntu ohamba ekhipha abantu amadimoni. Yiko kanye lokho kwenza ukuthi leli khehla likhale lizwakale selithi, kodwa usungaze ufike sengize ngaguga kanjena. Bathi uma bebuza abantwana baleli xhegu ukuthi umazelaphi lo muntu lona okhala kakhulu ngaye kangaka, uthi sewaze waguga wanjena, ima efika manje lo muntu. Lase lichaza ikhehla ukuthi chabo uye phela loya muntu engangimbone lapha yana empini yaseSandlwana, owathi ngiyozala abefundisi. Yilo phela lela khehla laliseyinsizwa ngalesa sikhathi lisempini yaseSandlwana, kufika yena umqali wendlela ethi aliziphephise. Lalokhu likhale njalo ikhehla lithi uNkulunkulu uqobo lwakhe usefikile emhlabeni. Liyaguqa lapho eGumgedlela, Mzula Mafutha Mkhovu 20 Minnesota phakathi. Amen.